Umthwalo usobhokweni kubadlali nabaqeqeshi bathi konke sekumi ngomumo. Sijabule kakhulu ngoba ithuba elingayizivele leli alivelele noma ubani. Nabo abafana sibatshelile ukuthi njengoba behamba baya laphana abayi hayi ngoba beyomela ikusekhaya but bayomela thina sonke ezomzansi. Sijabule kakhulu. It's a good opportunity for abafana more than 10. But baliphakamisile igama lethu, baliphakamisile igama le South Africa. So siyathemba ukuthi konke abakufisayo nabafuna ukwenza kuzowenzeka through ama-initiative akanje. Labadlali baphinde bavaleliswa izikole abafunda kuzo. Sihambele izikole siqale inhlakanipho la kaMashu la kufunda khona ulizwi lenkosi Zondo sahamba hayi ingane zikuthokozele kakhulu zivuselelekile ezinye zafisa ukuzojoin i-academy yethu because bezibona engazuthi lokho sikwenza kumdlalo kodwa kube nje imotivation enkulu kwezinye ingane. Kanti nabazali babonga kakhulu isikhungo ngomsebenzi omuhle esiwenzayo. Sijabulela kakhulu angazi singathini ukuthi ukwazi nathi ukhomba ukuthi kusekhaya seyikude. Siyakujabulela lokho. Labadlali baphinde bavaleliswa ngabanye abadlali. uZondo kanye noCele bazobuyela kuleli ekupheleni kwenyanga ephezulu. Makhuluka amathemba ukuthi bazozibeka ebalazweni lomhlaba. Bazophinda babhakuzelise iflag la kuleli kulomqhudelwano.